Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asenze ibalo manje ezosisiza ukuthi senze imidwebo yethu sisebenzisa ama-derivatives ethu. Kuzosisiza kakhulu ukuthi sizifundise ukwenza ini senze imidwebo ngama-derivatives ethu sisebenze ngawo sazi kakhulu nakangconywana futhi ngama-inflection ngayo le video kade sisebenzisa. Okwamanje uthi ngikubhalele isibalo esizosebenza ngaso. Esizosigijimisa nje sisebenze ndawonye ngoba uyazi ukuthi vele thina sesiyashesha uma senza ibalo zethu. Ngino f prime x wethu osipha u3x to the power of 4 minus 4x to the power of 3 plus 2. Kuzosisiza ukuthi ke sesibuke lesibalo phambi kokuba sivele sisigqumele sisenze. Phela kuyingozi lokho. Ngiyazi kodwa ukuthi awujwayele ukwenza lokho uyasibukisisa isibalo sakho njengoVabakshini. Asiqhubeke ke manje nesibalo sethu. Esothi sifike egcineni sibone ukuthi imidwebo yethu izophuma kanjani. Esomele siqale ngayo kodwa yilo ke ngibhala la eceleni nama critical points. Lokho kusho ukuthi ni ama-point abaleke kakhulu kwisibalo sethu. Kusho ukuthi sobheka okubalekile kumele sikubheke eqala phambi kokuba isibalo sethu sisingene ngempela. Asenzeke ukuthi sizikhumbuze ukuthi u-f prime x wethu uma ukuthi ulingana no0 kusho ukuthi noma ungaziwa ukuthi ulingana nobani. Sizosikhumbuza lokho ukuthi f prime x wethu uma ungango0 noma ungaziwa. Sibheke nokunye ngapha ukuthi ukupho okunye kuzosisiza kwisibalo sethu. Asehle la sibhale u-f prime omusha f prime x wethu sithi usizosibaba manje u3 times 4 sibaba u12 njengoba ngibhalile sisino x sesino 3 kuba u4 ngena kangaki ku12 ngena kathathu sesino minus nangomunye u12 wethu 2 plus 12 sesino 2 plus 2 okuzosipha bani u2 wethu awusangeni kwisibalo sethu ngoba kungani ngoba usukwazile ukususana sesisele nani nokuphethe ux. Sesibamba ekutheni ke manje sesino 12 of uyafana no12 ngale kodwa phela ama power akhona awafani okwenza isibalo sethu sibe njani singavesane sisusane nje. Nali ke linye point elibalekile somele sizikhumbuze zona. Ncese njengoba ngisusa lapha ngifuna ukubhala ngombala ohlukile. Mele sizikhumbuze nali ke ipoint elibalekile ukuthi u12x cube minus 12x squared ulingana nobani no0. Sizikhumbuze lokho. Uma sesizikhumbuzile lokho siphinde siqaphele futhi noma sibheke okunye okubalekile kumele sizikhumbuze kona. Sithola ukuthi u12x wethu singawufaka la ncese ngithi x squared 12x squared wethu singawufaka la uma seceleni sivulela ux sithi x minus usalelo ba minus 1 sithi equal to 0. Lokho sikwehlisile la ngezenzo uyabona ukuthi kuyefana nalokho ngephezulu ukuthi siguqule ngendlela engconywana noma efundeka kangconywana. Ikona kuzomela siqapheleke kwisibalo sethu ukuthi khona okuguqulekayo ukupho kunye imele sikwehlise manje. Athi ngibheke ngapha ngishintshe umbala wami u12x wami x squared wami ovulelwe igwego wathiwa x plus x minus 1 sengawubiza ngalendlela ngithi 12x squared sungaba singanela no0 kanye ngithi u-x equal 1 gibe no x wami ngapha ngibe no x wami ngapha futhi ongipha u0 uphinde ngiphe bani uphinde ngiphe u1. Uyabona ukuthi manje isibalo sethu lesi sesisiphe impendulo esingasebenzisa ekudwebeni umdwebo wethu walesi sibalo sethu sisenzayo. Kodwa ngaphambi kokuba senze lokho kuzomela sithi ukuqhubeka kancane nesibalo sethu sithi ukusibhekisisa futhi ukuthi engabe lokho esinako kuyiqiniso na. Sithola umphumela wokuthi x wethu ungu0 sithola nomphumela wethu ukuthi x wethu ungu1. Athi ngithi ukushintsha umbala ngibuyele la ngezansi ngibona ukuthi sisingaqhubeka simise kanjani.
ngiyobhala u-f prime sengenze kwesibili phela manje isibalo sethi ngakho senginemigqa emibili lapha emva kwa-x wami kwa-f wami x 36x squared minus 24x kungani ngino-36 36 ngoba u-12 times 3 ngingani ngino-24 24 u-12 times 2 asibone-ke manje ukuthi ukwandisa isibalo sami lesi kuyangisiza na ngino-f prime wami yini ukumuphi engiwehlisayo la kwikwekwe lami sengingafaka u-0 wami uqala qale ngisebenze ngo-0 ngisebenze ngo-0 ngivule la ungu-0 ngoba yini ngoba esikhaleni sika-x phela sekuzoba u-0 okuzowenza ukuthi isibalo sami kube njani u-36 base uba u-0 squared uzongipha ba u-x uzongipha ba u-0 ncase ngapha uzongipha bani u-1 ngithi 36 ngoba 36 times 1 kefana minus 24x kuzoba 24 bazongipha 12 basongipha bani shuthi f prime x yami uzoba u12 khumbula ukuthi uma sithola impendulo eyinamba ehlaphe ezingaphezulu kwa0 noma ezikhipha uphawu njengoba ngikubhalela la inamba engaphezulu kwa0 njengoba ku1 kusho ukuthi umdwebo wethu uya upwards uya phezulu uzobe ubheke phezulu kube ku njengigama u uzobe ubheke phezulu uya phezulu umdwebo wami uma ngithola impendulo enjengo0 lokusho ukuthi umdwebo wami uya ngezansi uya phansi ngizoma kumele ngibhale lelinye igama la kodwa ukusho ukuthi umdwebo wami uya phansi uyobe ubheke phansi uyobe obheke phansi asibone manje ukuthi kupho kunye okungasiza singithola kwisibalo sethu uma ngisiqhubezela ngezansi ngithi equal to 0 ngiphunyelwa in ngino 36x squared minus 24x equal 0 gibe no 12x sengavula phakathi ngobani ngoba kuyefana u3 times 12 ngasikhiphela u20 ngasikhiphela u36 ngakho ngikwazile ukuvula igwegwe lami ngilimise kanje ngiyazi ukuthi u12 times 2 uzosipha u24 o negative ngakho sengiyazi ukuthi u0 wami ngaba ubane ungamisela ka12 omunye x wami ungamisa kanjani ngino 3x minus 2 uma ngino 3x minus 2 ungangisiza ukuthi ngithi 3x minus 2 ngaphandle ngeqisa u2 ngale base ngithi x equal 2 over 3 kungani 2 over 3 ngoba ngitheni u3x divided by 3 wasusana kwaseba u-x ngase ngasalela u2 over 3 shuthi omunye u-x omolandelayo njani ungu-x equal 2 over 3 okusho ukuthini nje bangishilo uma uthi inamba ingaphezulu kwa0 kusho ukuthini umdwebo wami uya ngaphezulu okusho ukuthi singathatha njenge-2 over 3 wethu kungayi maximum noma u0 wethu sithathe njengani njenge-minimum athi ngizame ukubhala la ngabe ngiphethe isikhala ngithi ukubhala la x1 shuthi u-greater than 2 over 3 gada uphawu lukusiza kakhulu ukuthi udwebe into eyiyona ungadwebi into eyiphutha shuthi u-x x wami f prime x wami sengamisa kanjani sengathi equal to njengoba kubhaliwe phezulu f prime x wami 12 times 12x phakathi kwi-brackets sino 3x minus 2 uma ngibenza positive ngifuna ukubona ukuthi uphawu lami lizoshintsha na noma lizoba into efanayo uma ngikwenza positive mangehlisa u3x minus 2 besitholile ekuqaleni ukuthi besumise kanjani uma ngikuthi nayo enzansi la positive uzongiphani kulapha ku 2 over 3 wami uzongipha u-f
prime x wami ube greater than 0. Angithembe kezwakala. Sizama ukubona ukuthi ingabe impendulo zizohluka na uma ukuthi ngino minus noma ngino positive kuyibalo zami zika x. Asithi ukwehlisa isikhala. Bangithi u-x ke unophawu lika less than, uphawu lika less than 2/3, kusho ukuthi ngizoba nomphumela onjani uma kuyisima esinjalo. Uma siqhubezela singabona ukuthi basisehlisa njengoba sinjalo isibalo sethu njengoba ngisibhalile la ngino f prime x wami. Athi ngibo bangehlisa u12x ngithi positive nakuwona, ngiphinde ngehlise la ngezansi kwa 3x minus 2. Ngifuna ukuthi ngimise kanjani, ngiphinde ngithi negative noma basengibeka ukusho sengithi positive. Sekuzoba into eme kanjani uma sekunjalo. Sekuzokwehla ke manje ethi ngigoqela ngezansi nakhona ngithi ni negative, khumbula ukuthi eqaleni bengithe positive. Manje sengizama ukubona ukuthi bangithi negative f prime x wami lona uphawu lakhona selizoshintsha noma lizoba into eyodwa. Sela lime ngokufana linjani, liwu less than uphawu lami isimo sakhona. Siqhubeke nesibalo sethu. Uma kuthi ngabhala la ngithi kusho ukuthi khumbula igama lethu, kusho ukuthi impendulo yethu ya x 2/3 iwona onjani oyi-inflection. Iwona impendulo noma iyona ndawo la sithola khona ukuthi x wethu kunjani ku-inflection. Iziphi ezinye impendulo esingasekela sisikuthathele sisekelile lezo 4 impendulo zethu nalo f prime bawu 0, kusho ukuthi impendulo yethu u0. Ikuphi okunye kushodayo kumele sikubone okuzosisiza ekuthola umphefumulo impendulo zethu. Uyabona ukuthi singathi x sithi sithi f prime x sithi equal 12x, base siyavula sithi 3x squared minus 2 njengoba isibalo sethu vele besisho. Siyaqhubeka sekelela, khumbula ukuthi besithe positive ngenzansi, singibona eqaleni besikade sishilo ukuthi negative ngapha. Yebo besishilo ukuthi negative ngapha. Kodwa manje sifuna ukubona ukuthi uphawu lingaguqulwa yini. Sinophawu la x olunjani lu greater than 0. Sifuna ukubona ukuthi kungaphinde kube esinye isimo na. Qhubeke sithi ngapha sifaka u-negative. Uma sifaka u-negative wethu ngapha sizame ukubona ukuthi f to the power of x, f prime x wethu uzoba njani, uzoba nophawu la less than. Uma kunjalo ke asibona ukuthi u-x wethu bawu less than uphawu lakhona olu less than 0. Asibona ukuthi u-f prime x wethu uzoba njani. Siyefana isibalo sethu su 12x base siba phakathi sibe 3x minus 2. U-x wethu uma u-12x wethu base sithi negative la ngezansi. Sekuzoguquka na kushintshe noma kuzofana na. Mase lapha ku 3x squared nase u3x minus 2 sengithi x squared ngoba ngibona u2, ngithi 3x uma ngithi negative kuzoba into emi kanjani. u-f prime x wethu uzoshintsha uphawu na noma u-x wethu uzolushintsha na uphawu. Sike sibheke u-f prime x wethu uyalishintsha uphawu selunjani, selibaka greater than 0. Asibone ukuthi siqhubeka kanjani. Sino x okuthiwe vele impendulo yakho u1 ngaphaya phezulu bekuthiwe u1.
Sifuna ukubona manje ukuthi impendulo zethu zizosisiza yini kumdwebo wethu. Ncese iphutha. Islope sethu sizomisa kanjani? Islope sethu sikabani? Sika 0. Uma islope sethu sika 0, shuthi i-concave yethu ngamanye amazwi umdwebo wethu unjani? Uyaphezulu ngoba uyabona u-x wethu unjani? Ungaphezulu kwa 0. Kusho ukuthi ke i-concave upwards. U-concave wethu upwards okumele ukuqonda ukuthi umdwebo wethu uzobe uqonde phezulu. Uma umdwebo wethu ke uqonde phezulu, iphenye impendulo yethu esisebenzisa ekwenzeni ekudwebeni umdwebo wethu. Besiqale la phezulu ku 3x to the power 4 minus 4 to the power x to the power of 3. Asibona ukuthi olandela umdwebo wethu ume kanjani. X wethu ba u0, islope sethu su0 nakhona, kusho ukuthi umdwebo wethu ubhekephi. Uyabona ukuthi u-x wethu u0 noma kuyalezansi, kusho ukuthini? Yila kuyi-inflection khona. Kuyi-inflection khona, kukhona la sithola khona mhlawumbe umdwebo oshona ngezansi. Uma u-x wethu less than 0, u-x wethu uphinde ube greater than 0, kusho ukuthi phansi kuphinde kuqale kuye phezulu kuphinde kuye phansi. Angithembe sizokwazi noma soluthola ithuba noma isikhathi sokuthi sidwebe umdwebo wethu ukuthi nje uvele kahle, caca ukuthi into esiyitholile iyasebenza na. Angiqale ngithi ubheka ngapha u-f wethu, f prime wethu ba u1 sithola u1, ba u0 sithola u2. Asibonela ngezansi nje sesizofinyelela emdwebeni wethu ncese. Sisofinyelela emdwebeni wethu sibone ukuthi siphumelela kanjani. Sibesazi ukuthi lapha u-x wethu ba u2/3 bekuyilapho khona kuyi-inflection. Ikuphi okunye sikudingayo? Sicela isikhala nje kancanyana. X wethu uma ukuthi u-less than 2/3, umdwebo wethu uzobe unjani? Ushona phansi. Uma x wethu u-greater than 2/3, ngase bekuthiweni f to the prime x ungu-0, okusho ukuthi singabhala sithi umdwebo wethu ungayapi? Ungabe ushona phezulu. Asibone ukuthi ke asiqala sibhalela ngaphambi kokuba sidwebe. F wethu bawu-prime 2/3, bawu-prime 2/3. Singaqala umdwebo wethu ubushona ngapha phezulu. Ngabe ngidwebe kahle na? Lapha ku-0 la siqala khona 2/3 singathi sobamba lapha phezulu ngoba vela sidinga inamba eningi umdwebo wethu, sisebenza nje ngo-0, sibamba lapha ku-2/3. Basidwebe sika 1 mhlawumbe ngabuka ngapha basithi 1 and 1, kusho ukuthi ngapha kuzoba u0 no2. Ngaphambi kokuba sifike ku1 ngapha angithembi iyabonakala kahle imbala yami. 2/3 f wakhona ungu-2/3 nakhona. Funa ukubona ukuthi izovela kahle umdwebo wethu uzoba ume kanjani. Ukhumbula ukuthi besikade sibonile lapha ku-inflection yethu ukuthi sobe uma ukuthi u-less than uzobe uphansi, uma ukuthi u-greater than uzobe u-upwards umdwebo wethu, kusho ukuthi uphezulu. Nango uqala sisuka lapha ku-2/3 sizoyibamba ku1 sephezulu, nebo sidwebe lo upwards, lo shona phezulu kuqala. Ukuba bushona phansi, sizozama ukuveza nakhona ukuthi umdwebo wethu ngabe ubukeka kanjani. Ngabe ncase ngabe ngiqale la mhlawumbe ngancinyana. Ngabe umdwebo wethu suka la, uyabona ukuthi awuqhubeka uye phezulu njengalo sithe uye upwards.
sifuna uyochitheka ushone enzansi lo sudwebayo khona manje ngoba nisibonile ukuthi khona no downwards kodwa uphinde unyuke lapha phezulu. Ngabe umdwebo wethu ubukeka kanje uma islope sethu sile zansi ka0. Asibone la singathi u1 wethu ngalapha singathi base ziqhubeka inamba zethu zingashona khona kodwa uma islope sethu sosehlisa singashona la khona ngezansi. Ungaphinde usiqalima phansi isibalo sakho.